Isizathu iy'ngane zakho zingaphumeleli ngoba asinawo umgogodla, ayinaso isisekelo. Asiphuze emthombeni okuyiwona wona. Uthatha ukuphila kwazo wakubeka esandleni sakho, kanti ukuphila kwa wonke umuntu ozalayo kusey'mpandeni zesihlahla. Nkosi yami. Uyibulele ikusasa ley'ngane, wazikhethela indlela obaba mkhulu abangakushiyanga kuyo. Bafika abelungu bazokudayisela umlando wabo, bakuklephulisa wakho umlando, incwadi wakho umlando. Sengiyavala, sengiyathandaza, uhluphe kunje nje nje, awubheke emuva mntakababa. Kungenzeka into zakho njengoba zonakele nje, zonakele emuva, ngoba ungakuboni kulungile manje, shuthi kwabheda emuva. Ungabona abantu engazuthi bathandaza bakumoya esontweni, baba, kanti abekho umoya. Iy'nsizwa zibaququda bephakathi phambi komfundisi. Badabula incwadi yomlando. Ubani manje? Umzilankatha. Umzilankatha kwakuwumuntu, igama lakhe kwakuwuMathe. UMathe wazala amadodana, kwaba namadodana. Wathi uma esezela amadodana, lawo madodana kwathiwa amadodana kaMathe. Konke okuphuma lapho kwathiwa kungukabani, okama kungubani, kuwumani. Umlando ufile yini? Umlindo ufile, umlando awufanga, kodwa incwadi bayidabulile. Niyakhuluma njalo, niyakhuluma njalo, nigula njalo njalo, niyagula. Niguliswa yini? Abasekho abantu abaniphahlile, abantu abanizwayo uma nikhala, ngoba labantu enithi niyakhala kuba banizwa, ngoba akusibo abakini. Umlando wabo uthi akusibo abakini. Wena usulu Israel, wena unesibongo sakho. Mawumathi bomathe manje, mawukwesabe mawukwesaba, mawusibiya bawusibiya. Musukumikisa, ngoba uzozala ingane engenamgogodlo, uzozala ingane ezizinyoka, inzalo yamabulu. Hey, cela ukufundela ivesi lokugcina likhona khona lapho kulo leli Bhayibheli labo lomlando wabo. Ungifundela iZaga, sengiyathandaza. IZaga 22 verse 28. Kunabantu abanemoya la, bayiphiwa ngokhokho babo ukuthi ngale moya belapha abantu, ngale moya besiza abanye abantu. Le moya ibhashile, ivalelwe, kuyimanje yabalimazi, babophile, abakwazi kwenzani, baboshwe izinto abayishiyelwa ngobaba. Ngimbonile mina.